Ngiyanibingelela abalandeli balekhasi, ngiphinde ngibonge nje umusa nothando namandla amveli nqanda ukuthi lokho esigcine njalo siphila ngephansi kwesandla sakhe. Kunenduku la futhi enginiphathele yona-ke namhlanje. Le nduku le inamandla kakhulu uma ngabe umuntu ofisa ukuthi abe nesikhundla, noma ngakuthiwa isikhundla usunaso la usebenza khona. Uma ufuna ukuthi bakuhloniphe kakhulu kuleso sikhundla leso kusona, le nduku izokusiza kakhulu. Noma kuthiwa-ke isikhundla uyasidinga nje hlampe usunesikhathi eside ubambile la ubambe khona, ngabe usemsebenzini noma ikephi, kodwa manje ufisa ukuthi sengazuthi isikhundla sakho bebengathi ukusinyusa, lo muthi uzokulekelela kakhulu kulokho. Ngicela ukuthi-ke ungitholele kanjena-ke manje, uzohamba uyongifundela khona umuthi okuthiwa usikhundla, ngitholele wona lowo muthi loyo, bese uyofuna ikhekhe ley'nyosi. Ikhekhe ley'nyosi khona iy'nyosi-ke ngicabanga ukuthi niyazazi, angeke ngize ngichaze kakhulu ngey'nyosi. Ikhekhe ley'nyosi, usikhundla, bese ungitholela umuthi ekuthiwa yihlalanyoni, bese ungitholela-ke umayisaka, bese uyahamba futhi uyongitholela uvelabahleke. Ngicela umayisaka kube umayisaka obovu, bese uyongitholela uvelabahleke, ungitholele ulosilina. Ulosilina angifuni ufake kakhulu kulo muthi, ngifuna nje uthi phohlo, ungawufaki kakhulu kuze kube uwona overpower yonke le mithi. Le mithi le mawukuthi uyikala ngesandla yonke lesikhathi uyenza uyihlanganisa, ulosilina wona uzowukala ngekota yesandla kulo muthi ukuze ungabi mningi kakhulu. Bese-ke ungitholela umfazi othethayo, ungitholele untombi kayibhinci, ungitholele umuthi ekuthiwa umthunyelelwa, uhambe ubuye ungitholele umaguqu, ungitholele uzeneke. Ngifuna mubi uzeneke, ngifuna uzeneke oyikhubalo, hhayi owumkhando. Niyawubona lo powder, cha ngifuni lo, ngifuna lo owumkhando, lo oyikhubalo. Ngicela ungitholele nomlomo omnandi, bese ungitholele nesidleke senyoni, noma ngabe yiphi inyoni, kodwa ungasebenzisi lezi ejwayele ukuhlala ekhaya kakhulu, lezi njengey'pero kanjalo, angazi ukuthi nibiza ngani nomayina lezo nyoni lezo. Ungangitholeli kulezo, ngitholele kulezi nje ey'jwayele ukuhlala emahlathini ey'hlahleni nje, hhayi lezi ey'hlala ekhaya. Idleke senyoni nizosidinga la, bese ungitholela nemomotheka, kodwa umuthi ekubizwa ngokuthi imomotheka. Ngizophinde ngiqale phansi, ngithe ngitholele usikhundla, ungitholele ikhekhe ley'nyosi, ungitholele ihlalanyoni, ungitholele umayisaka, ungitholele uvelabahleke, ungitholele ulosilina. Ngithe uzofaka kancane kulosilina, ungitholele umfazi othethayo, ungitholele intombi kayibhinci, ungitholele umthunyelelwa, ungitholele umaguqu, ungitholele uzeneke, ungitholele umlomo omnandi, usibube isidleke senyoni kodwa hhayi ihlala ekhaya, lezi ey'hlala emahlathini. Ungitholele imomotheka, bese ungitholela amafutha-ke lawa. Ngizodinga namafutha amathathu la, angizokuhlupha kakhulu ngamafutha. Uzongithelela amafutha enyoka, khona inyoka ebizwa ngokuthi imfezi, kunenyoka ebizwa ngokuthi imbulu, nakhona ngifuna amafutha. Bese uyahamba futhi uyolwandle-ke manje uyongifunela amafutha omkhoma. Ngithe kuzoba amafutha emfezi, kuba amafutha embulu, bese kuba amafutha omkhoma. Uzokwenza kanjani-ke la? Ngifuna ukuthi uqothe yonke le mithi le yamakhubalo, ngitsho khumbula le ngiyibalile, iqothe yonke kanye nezidleke sale nyoni lesi, uyayiqotha yonke le mithi. Ufuna uyisefe ngesefo esincane impela, ayibe saflawa, ngifuna ibe fine kakhulu. Uma ngabe usukwenzile-ke lokho, lo muthi usufine, uzogcaba ngawo-ke lo muthi, uzogcaba ngawo lo muthi. Omunye wawo-ke ongenawo amafutha kuwona lo muthi lo, awukushuthi awuzowuxuba wonke namafutha, omunye wawo ulo ongenawo amafutha, uzofutha ngawo lo muthi, ufuthe ngawo, uzoqala ngawo lokufutha-ke lokhu. Angiphinde ngicacise kahle, kusho ukuthi uzothi uma usugayile lo muthi kube khona ozowubeka eceleni ongezowufaka amafutha. Lo ongawufaka ngamafutha iwona lo uzokwazi ukuthi ufuthe ngawo umuthi izinsuku ezizoba usikhombisa noma u7. Ngalezo zinsuku ezisikhombisa uyayigwema ingulube,
uyangizwa ngithini, uyaligwema ucansi ngalezo zinsuku eziwu7 uzomtshela obambisene naye nje ukuthi kunezinto osayilungisa uzilungisa ngomuthi okwamanje kumele ukuthi uzile ngapha nangapha uzozila. Uma ngithi gwema ingulubeke ngifuna wenze kanjena ke ungayilokothi into ethi sausage nje, sausage Russian noma ngabe yini nje lokho kwakhiwe nje kwaba umpitshana, ake ngichaze kanjalo, noma lokho kwakhiwe nje kwaba sa sausageana noma sa Russian, ungakusebenzisi into enhlobo ngoba lokho into eyenzekayo kulezo zinto lezo bayifaka ipork okanye inyama yengulube kodwa wena usuke ungazi, noma ngitshela bathi le beef noma elani kodwa lisuke nepork phakathi. Ugweme ngisho upholoni ungawusebenzisi. Nokuthi ke ungalenzi ucansi kulo 7 days. Uqala ngaloko ke bese uyagcaba ke ngalosu ufake namafutha engithe ube awube saflower. Ugcabeke ngawo manje. Ugcaba phi na? Uzogcaba la esiphongweni kuwena la. Esiphongweni la kuzoqala khona inwele. Esiphongweni ngaphambili la laqala khona inwele. Bese kuthi la ngasenhla kwamashiya uyagcaba futhi nakhona. Bese kuthi la ngenzansi kodebe lomlomo uyagcaba futhi nakhona la. Abanye abantu abazi kahle bathi kumile intshebe lapho ekuthiwa ebizwa ngokuthi uswayini kodwa kube kunentshebe engenzela kube ngenzansi kodebe leli la ngenzansi ugcaba lapho ke. Mase ugcabileke lapho uzobona ke wena uzobona umphumela busukuthi mkhulu ngiyabonga. Angisho ukuthi khona okufanele ukulethe kumina uthi ngizobonga cha. Ngisho ukuthi nje uyobe usungifonela usukubonga ukuthi mkhulu uma uthi ungisebenzele ngale ndlela le obukade ungithembise ngayo noma obukade ungitshele ngayo ukuthi uzosebenza ngayo. Ngithi asibonge kakhulu uNkulunkulu, ngithi akabe nani ngaso sonke isikhathi anilondoloze. Ngoba ziningi izinto ezenzekelayo la emhlabeni njengamanje. Siyabona kunento ezenzekayo, kuneziphephe eziqhamukayo, kuningi nje okuvane kwenzeke la uthi noma ngakuthiwa uthi uyaphila ngokomzimba kodwa uthola ukuthi mhlambe kuzovana uvelelwe into nje esizokwenza ukuthi uphazamiseke. Ikakhulukazi okunye ngithi angigcizelele ngithi ngisenalo iclass elifundisa ngemithi, abantu ngiyabafundisa ngemithi up to Z. Kuya ngokuthi ke wena ungithinte wathini okanye ibhuku nalo futhi angigcizelele lokho ibhuku elifundisa ngemithi likhona, ibhuku elifundisa ngemithi. Uyangifonela ungibuza ukuthi mkhulu ibhuku lakhe elifundisa ngemithi limalini, ngikuchazele ukuthi uzolithola kanjani, isebenza kanjani, imiphi imigomo yakhona okumele uyenze ukuze likwazi ukuthi ibhuku lisebenzele ngendlela ekuyiyona. Ngithi uNkulunkulu ke ngiyacela ukuthi anibusise, anipha amandla, kuvuleke nala kuvalwe khona. Yonke iminyango evaliwe manje ngithi ayivuleke yonke. Abafisa ukuthi bathole amathenda, abafisa ukuthi bathole imisebenzi emisha, bathole imisebenzi emisha, zonke izinto zihambe kahle kubantu. Abantu ngithi abaphumelele. Umveli inqandi abe nabo abalondoloze njalo ngekhathi zonke. Amen.